phakathi kwethu. Hallelujah. Amen. Share of this movement. Ngizosimo sise. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngalo babushizi. Maskills on now. To speak the words around it. Hallelujah. That we pour out the chapter of verse time. So tough. Yes. The moment. Because of some season. Ukuvangela kwethu indaba ezitsha inkulu yonke abantwana abasiyane sangelela ngegama lenkosi yethu Jesu bakhona lana phakathi kwethu balelise sho David amahu 133 bheka unani kangaka. Hallelujah. Abazalwane fana namafutha amahle. Yes. Hallelujah. Ekhanda namarona afike endebini. Hallelujah. Kabuyafanisa namasola sehamone ehlele ezindabeni zasesiyoni. Hallelujah. Leso simo nje bamandla nje thoughts. Hallelujah. Hallelujah. Ngizwa ngawe ngakwazi mntwana chawo hallelujah uNkulunkulu yasiyenza isikhathi sobona ngibona isithombeni babona umzalwane esithombeni ongamazi yabo unlike nosumazi yabo sisibona hallelujah singelela obasika ngegama lenkosi yethu Jesu umfundisi ubele ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu unene ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu thathu mama ami hallelujah ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu umphathi wabasha umama Zwani hallelujah asuba Zwani hallelujah. Worship team leader Mamvele uzothena besebenzana uMamshezi nomntakazi nokuhle. Bazalwane kakhulu abazalwane bonke ngiyababingelela nangababalanga ngamagama bangayizweli ihlira. Hallelujah. Siyamthanda ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu abasha. Hallelujah. Hallelujah. Ngibamthene u-deputy chair khohliwe ememezelweni unikwe ngeze kuba special Sunday next week konzo ya next week yezo ngithene hallelujah bohlangana kusaba umgqibelo angenza ama announcement sozama kanjani umgqibelo sisengida bekala le pitches nani aliyosifana kakhulu kuwe amen bashelo abasha hallelujah sizophelelisa indaba naSunday kodwa sithatha bese iqale ukugqibela i-revival convention abasha hallelujah zonke hallelujah futhi hallelujah ngaphandle kwakhe sibenze lutho hallelujah ngisho ngami Jesu ngaphandle kwami ngiyenze lutho hallelujah sidinga ngami Jesu akukho lesisifike khona kupheleleni siqedile asiqedile manje besifike bazalwane hallelujah sifuna uNkulunkulu hallelujah siyabonga bazalwane kunezwi ehleka ukwazi enhlizweni yami ukwazi ukuthi uNkulunkulu uyaqhatsha noma uyasifela ngebandla lakhe menibona lenza kahle amen ngebandla lakhe futhi la isibona khona uNkulunkulu bakhe kuphelele khona inkosi yomsibusisi kube nezwi esikhuluma ngalo ihlabelelo sikaSolomon chapter 4 verse number 12 and 13 bese siyaweqa la mayisiso funda verse number 16 kodwa introduction yami bengithanda ukukhutha le ndaba chapter 16 verse
13 ka-19 inkosi yokusimbusise la athi uJesu kubafundi bakhe athi abantu bathi ubani ayingese ama-answer ezayo Elijah, haleluya. Basho abaprofeti abahlukene. Yes, yeah. Abantu basho njalo. Ngithanda lana bese ubhekisa kubona ukuthi nina ke bani. Uthini uPeter yena uKristu ndodana kaNkulunkulu. Amanye beji athi ngumsaya. Inkosi yokusimbusisa ngithanda lese Jesu khona ene Petro akwambulele yona inyama negazi kodwa uNkulunkulu umoya ingcwele sebenza ezweni lidwana yalakhe namibani. Haleluya. Aqini lapho asho istatement ethi amasango eHades akayokusamazamisa inkosi yokusimbusisa. Lana ke siningi ke izinto abayishoya abantu abanye ukuthi irock ayikhuluma ngalo idwala ekhuluma ngalo wesho uPetro inkosi yokusimbusisa. Kodwa mina ngiyakusho lokho ngokufunda kwami iBhayibheli nomulelo moya ingcwele ukuthi wesho udleli esho empendulweni kaPetro Petro uKristu ndodana kaNkulunkulu uphilapha ukuthi ibandla lizosekelwa uKristu not uPeter inkosi yokusimbusisa. Lana mawubuka lento ayisho uJesu ibuye ngathi light but ayijulile bomzalwane uzoyi-analyze kahle ikunikeza ama-rights akho aphelele ukuthi le owakhelwe khona ekuzanyazanyiswe kutsha noma uhlaselo ngeke unqothwe ngoba wena uyinqobo enqoba izwe noma umkele khulu nosezweni noma umkele wena inkosi yokusimbusisa uJesu esho lokho bazalwane ukuthi bese silasi sisesandleni esiphephile akusho ngesi-athekwe sizo-athekwa kodwa thina emqondweni lethu funa kuvuka into eyodwa. We are more than conquerors through Christ okuthina inkosi yokusimbusisa. Haleluya. Noma kuthiwa kuvuka uyitshele lokho noma uthandaza ngathi usuphelelwa abantu mina wena unique umntwana kaNkulunkulu more than conquerors inkosi yokusimbusisa. Kumele khona igama elithile ngathi ibandla. Hallelujah. Mekuya ngegama elithi ibandla ngiyathola ukuthi is a collective now. Hallelujah. Amen. Angizobaselana asinasale endleleni usemuthi kanjani ngizichazela. Hallelujah. Make it collective now igama noma elisho igroup yabantu abaluhlobo lodwa abamukela uJesu. Hallelujah. Bazothi mhlambe ama-theologians mabe engangivumela. Hallelujah. Elikhona igama elisetshenziswa kuthiwa elesiGreek kuthiwa i-ecclesia. Eligama elithi ecclesia lisho ukuthi i-church. Hallelujah. Abantu abakhishiwe emkhubeni yabo balandela umkhubo thizeni noma abakholelwa kuyena inkosi yokusimbusisa bakhishwa even nasema-cults abo abaye bakhatsha inkosi yokusimbusisa balandela a certain culture yalo abambivela kuyena inkosi yokusimbusisa. Kukhuluma ngebandla lakhe lapho inkosi yokusimbusisa njengami yamazi mekhona singakushiyanga senza konke asikakafinyelele esigabeni sokuthi yibandla inkosi yokusimbusisa. Mase sikholwa nguye sizohamba njenganaye siphile njenganaye. Haleluya. Ilo ndaba engithanda ukuyicacisa kancane ukuthi uNkulunkulu bazalwane into emthusayo ngathi nemkhulu ekuyithe iphendula kokho konke esikwenzayo ukuthi sihlale yena senze haleluya sinxanele ukwenza intando yakhe than anything ebese haleluya singathi ngamanye amazwi singahabi happy intando kaNkulunkulu ungayenzile osukwini. Haleluya. UNkulunkulu lesitshela izinto uNkulunkulu ayidinga. Haleluya. Uma usingathatha nesiripesi kancane siya lapha kwi-Garden of Eden. Haleluya.
uthi uNkulunkulu ngenkathi enza abantu wabenza wenze njani umfanekiso wakhe wababusisa wababeka ensimini but the main thing noma injongo enkulu uNkulunkulu ayebenzela yona abantu uthini babe nobudlelwane naye haleluya baxoxisane nabo ababusi bapraise yena uNkulunkulu inkosi yomsindiseli along the way inyoka ke yafuna ukubreaka konke lokho and no matrix enyoka akhona futhi kuyimanje inkosi yomsindiseli ilokho efanele sifayithele singabazalwane siyibani enenyoka haleluya wayiqalekiswa kwasensimini nathi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyacrash ikhanda lakho haleluya kodwa njalo uNkulunkulu indoda iyenze njani isiyogcoba ikhanda lenyoka inkosi yomsindiseli haleluya imicabango yenyoka ayinamandla wathi sakhele sisekele segama elikhethekile ngamagama amanye wegama engaphezulu kwamagama amanye wegama haleluya enamandla enombhoshongo uma ubalekela kulo ulondeke igama likaJehova Jesu oyinkosi yempilo yethu inkosi yomsindiseli amen. Lokho esivuleni ke sifundeni mase sitholile Song of Solomon chapter 4 haleluya let's read verse number 12 let's start by steady. Those who funded singaqalisa ukufundela for now. Let's come in with 12 inkosi yomsindiseli. Amen. Noma ngayifundela. Sesitholile bazalana ngithi. Amen. Uthi ke verse number 12. Uyisivande esithuthulele. Ungumthombo othuthulele. Isiphetho esibekwe uphawu dadewethu makoti wami haleluya lamazwi ke bazalwane amazwi ashiwo uNkulunkulu noma ashiwo Jesu awasha ubani ebandle makoti kaKristu bandle bazalwane ibandla ozolanda uKristu intombi emhlophe engenasihla inkosi yomsindiseli haleluya yana ke Lesingafike kusihla lokwamhlophe noma ecashazeni kesibheke le ndaba le Makube 19 verse number 1 la uNkulunkulu echaza khona kabanzi noma uDavide echaza khona kabanzi ukuthi uNkulunkulu uyini thina singadi inkosi yomsindiseli ingadi kaNkulunkulu haleluya singadi kaNkulunkulu nje ithi iBhayibheli uNkulunkulu uyini umlimi haleluya mofuna John 15 haleluya umlimi athi uJesu umvino oyibona wona ubaba uyini umlimi nekho ubaba wakho uJesu kuba ngubani uNkulunkulu athi thina singamagatsha ilelo gatsha nalelo gatsha elikini haleluya bengatheli isithelo ngiyasusa inkosi yomsindiseli andike bengicabanga ke ngingabheka izinto eziningi ke usavuka lelizwi bazalwane ukuthi engadini ila othola izinto ezinto zodwa yes haleluya fresh vegetables fresh hallelujah fresh things hallelujah and zibe fresh kuba nomuntu ozinakekelayo lesimanje sibe fresh engekho umuntu onjani ozinakekelayo oqala nje ingadi iya clean hallelujah mayiclean hallelujah iya clean besiyalini besilinyiwe ke ufake zonke inhlobo zama fertilizer ongayicabanga ukuze okutshalwa khona kube inkosi yomsindiseli lana ke libheke uNkulunkulu kuthina siyibandla lakhe ukusiphrepare izinto ezinhle haleluya njoba sinzimi yakhe singadi yakhe inkosi yomsindiseli kuthi ke thina sithele noma siproduce ama fruits amahle azodliwa abanye baphile haleluya andike yabuka lana futhi igardener okanye umlimi uthi yena uyayinakekela lazo zonke idingo zayo inkosi yomsindiseli ekulimeni enzeni konke haleluya aqhelele avimbele inambuzane ukuthi singasipoli haleluya okutshalwe khona inkosi yomsindiseli but ke kulo ekhuluma ngayo iscenario thina siyibala uNkulunkulu nathi ekusinakekele ngakho konke
Hallelujah. Angithi iBhayibheli uzoba nathi uzobe sekupheleni kwethu. Asihambi sodwa. Ungahambini kwethu sodwa izinto esihlangabezana nazo. Asingakhohlwani ukuthi ukhona yena. Umqalisi nomphelelisi wakho ukuphila kwethu. Ngithanda kakhulu uMpostoli Paul meyichaza le ndaba ukuthi uMpostoli Paul oqalile umsebenzi omuhle empilweni zethu. Amen. uNkulunkulu akayiqali into engayifezile. Hallelujah. But ukuthi akayiqali into engayifezile akusho endleleni asohlangabezana nama-problems. Amen. Hallelujah. Awubuka abantwana bakwa-Israyeli ngenkathi bekhishwa eGibhithe babeyake eKhanani. Babengatshelwanga ngalezo zinto zonke iy'nyoka ezazovuka ama-Red Sea whatsoever, iy'ndlala ezizovuka, inkosi yokusibuze. But engikuthandayo kulo jeni yabo ohambeni labo uNkulunkulu wena inkosi yokusimbusise nokuba-ke kubona babe yisizwe esibi ngoba babeblema uMose. Hallelujah. Instead sokuthi bakhale uNkulunkulu inkosi yokusimbusise bakuthi uMose bese ekhale uNkulunkulu akasapply ngalokho abakudinga ngaleso sikhathi. Kuthi akithi namhlanje ebandleni. Hallelujah. Awufunda ukuba independent ngoNkulunkulu wakho. Awubise yena esikhathini sobuzima bempilo yakho uhlangabezana nayo. Usublema ibandla. Awuyibhekisise wena. Usinikele ngokuphelele uNkulunkulu inkosi yokusimbusise. Ngoba ngithi ublema abanye inkosi yokusimbusise. uNkulunkulu akamfuni umuntu nama-complain. Lithi iBhayibheli izicelo zethu mazaziwe balini. uNkulunkulu ngokubonga nangokucela nangokukhuleka inkosi yokusimbusise. Ngamanye amazwi sivulelwe umnyango akumKristu bazalwane siwangena sovele wini. So mthetho umKristu ucela ungikhulekele la. Lithi iBhayibheli ngenkathi uJesu esesiphambanweni lithi kwenzeka kantoni? Kwatha kuyithengo sethempeli etayivimela abantu ukuziyela bona direct uNkulunkulu. Kwavulekela ukuthi usungaziyela uNkulunkulu. Angisho ukuthi abahloniphile abaPriest bakholela iministry thizeni uNkulunkulu abagcobela yona inkosi yokusimbusise. Kodwa kukhona la efanele siziyele khona kumPriest inkosi yokusimbusise. Bese kuthini-ke umuntu okay wisivana esithuthulele kusho ukuthini ukuhluthulele angena noma intoni angena noma isiphi isifiso akudlalela amadimoni ebadleni noma umntwana kaNkulunkulu inkosi yokusimbusise. Awubethi ngithanda le bizwa elifundwa uMamzwane ethele uJesu kuzo nangewona yini uthele laba bawunani khona into bazalwane ebamba ibandla ebamba abazalwane they keep on asking angizi ukuthi ecela ekude eceleni uNkulunkulu. Hallelujah. But inkinga ekubongeni bafushane kakhulu. Hallelujah. Bafushane kakhulu kanti ngoba efana simbonge noma uNkulunkulu ngathi ingayenzeki ngawufakazeleke enyameni sekwenzile. Ngoba testament yokukholwa ukukholwa uqinisekiseka ngezinto ezingakabonwayo. Bese lithele uverse number 6 ka-chapter 11 ema-April leke yakhuluma ngomfundisi kade simi-prayer nani banibonile nibazalwane begruphini awuyivizithi igroup ayibi-rich le group. Hallelujah. Revival spiritually. Hallelujah. Hallelujah. Awulibe ku-TikTok ungene egruphini lithele lapho ngaphandle kokukholwa akwenzeki umthokozisa uNkulunkulu. Bese lithele ozayo kuyena kumele akholwe ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Wena ufunani mzalwane wami? Ufuna ukutshela abantu zonke iy'nkinga zakho inkosi zi-ups and down uthi ziqondile uprofetha phezu kwesimo sempilo yakho. Hallelujah. Khuluma into ephambene nale oyibonayo inkosi yokusimbusise. Uthi uma udinga umsebenzi ungenawo umsebenzi ngegama likaJesu ngiyasebenza mina. Ngoba ukhona uNkulunkulu o-rich elithi iBhayibheli umhlaba nokugcwala kwawo konke kunjani kungokwakhe. Yabona sisimayini. Hallelujah. Sike sikaNkulunkulu laba boyini imayini bangawaNkulunkulu inkosi yokusimbusise
umsimbuzile lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyaleza izingelosi ukuthi singaqhuzuki inkosi yomsimbuzile ngamanye amazwi mesicishe lokukholwa uNkulunkulu sibukela phansi izwi kaNkulunkulu haleluya kanti thina sihluthulele akusongena noma intoni thina noma athole pandemic enjani ayinamandla phezu kwempilo zethu haleluya uzobuzele yaraphatha iCovid ngo-2020 yamvaze kodwa ngasavava ngamandla kaNkulunkulu abahamba babazalwane akusho ingoba uNkulunkulu webayekile kwakuyindlela uNkulunkulu ayesevume ngayo ukuthi bese kuyenza ngipelithi iBhayibheli uNkulunkulu uqamba amasu uthi noqoshiwa nabo umqoshwa yena hleleni kuJesu bazalwane mhlawumbe wena ubusuqala ukushayela esihlalweni sakho haleluya position hlale isihlalo hleli kusona noma kuthiwa kuyashisa isha ukusona angiyizwa bazalwane lo umkhele wakho ngehlalo okusona obizele kusona yabona ugogoma uzothola ukuthi haleluya uzohlala esihlalo iblessing yakho ifike umuntu oronke baningi abagreba ama-blessing angawona eshiwe abazalwane athi omunye umfundisi esafunda naye wethu khuluma ngale ndaba meshumayela ethi kwakukhona abanye efemini ababefesa ngaphandle ifemini umsebenzi bahlangana ngaphandle uthi umlungu wayelokhu ababona labantu behleli ngaphandle yabo kukhona ihlalele yedwa nje lapha ejeni engahlangana nababanye engahlangana nababanye ababefesa ngathi babecwasana noma bemdelela noma yabo kodwa bayikhethe ukuhlala yedwa elitsheni bona bahlale ngabo uthe ngosukuthizeni umlungu ushoda ngaphakathi iproduction ifanele igale ngampela wathi umuntu uzoqasha wabiza lababanye cela lize la ababanye ufuna bangani bangena wasala lo setsheni yena inkosi yomsimbuzile haleluya bese setsheni baqhubeka basebenza lapha baphuma bakhuluma ntamba the following day bafika lapha bese uthi kuyaqashwa lapha ngithi abazi abona bathi bazohlala nomikephi mhlawumbe bengajwayele bathi befesa abanye bafika bayihlalele etsheni abanye yena wasikwazi ukuhlala la ebona iqashwa khona izolo yes bayabona le qashwa khona la iqashwa khona izolo ehleli khona yena umlungu umuthi khona umuntu ahlele etsheni osalile ngoba isibalo bese sibe akambize la osetsheni yile enzakalayo mawuzosuka kwiposition yakho yabo bathi uNkulunkulu mefike ensimini eIden hayi ngoba into engamboni uAdam uJukephi wembona yabo bafuna confessele yena inkosi nonile nezinto zakala kodwa wathini uphina impendulo ayithola mawuyisendele ingekho right haleluya ublema omunye umuntu engawulungisa yena uNkulunkulu wakhe ukuze uNkulunkulu angenelele empilweni yakhe izona namhlanje bazalwane ususuka endaweni yakho athi uMshumayeli chapter 4 verse number 10 uma umoya wombusi uvukela ezenjani ayishiya wayisishiya indawo yethu uyasikhona nokuthi umzalwane mase sivuka izinto endleleni bazalwane emkholweni ziyavuka izinto endleleni kuhle kukhuluma ezingezimvukela haleluya haleluya but asingawo ethi amandla nomhlanga wethu sibiza lo okuyena esikholwa nguye onamandla okuqinisa konke hlala uhluthulele la ukhona usumuva izinto ezangashintsha impilo yakho uNkulunkulu akakulethanga ngephutha la akakulethanga mengithi la ngisho ekholweni angisho le crash so ishiya sokusase ngombo level la phela ngithi shithi ke bese sizothila la ke sishita ngisho ekholweni ezindisweni abasabe AIDS awana kungena amandla phezulu yakho nekho amasabe AIDS kuya ngazo zonke izinto ezivile ezatheka abazalwane inkosi yomsimbuzile uJesu unegunya uzilikhile phezulu zethu thina sibe blessing haleluya uma blessing haleluya because ubaba wethu bani Abraham baba uthokhola inkosi yomsimbuzile no asho Abraham lathina phila
ehlele khona la akafika wadayisa ngosaka bathi into ediwakhe ngakho bithi izinto zazingahambi kahle efuthi impilo yakhe haleluya kodwa uNkulunkulu still waba naye lapho inkosi yomsinduzini ngithi namhlanje ngizodeclare ukuthi uNkulunkulu esimweni okusona ukhona haleluya haleluya akayena uNkulunkulu osheshayo ukuzophuza impela lo wethu ngisho wami mina bazalwane inkosi yomsinduzini uNkulunkulu ozwa each and every word ngisho kuyena inkosi yomsinduzini ayiphendule haleluya mhlambe enye into esishayayo ukuthi mhlambe mawukhuluma noNkulunkulu ucabange ngendlela yakho uzoresponda ngayo uNkulunkulu unendlela yakhe his ways are higher than ours amen even umcabango yakhe ingaphezu kwethu izathi iBhayibheli kunjengokuhlukana komhlaba namazulu wena ulindele into ephansi uNkulunkulu uzoresponse yakhe iphezulu haleluya asimuhlaba usufana nebandla lelakuqala elathi likhuleka uphethu emoshini esho uRoda ukuthi hayi lento nikhulekelayo uNkulunkulu sephendule bayakhubeka bayakhuleka umoya ingwele mlalele entweni ayisho uRoda ngathi no represent umoya ingwele empilweni yomzalwane amen sinabantu abakhuleka sezideliver izinto zabo because indlela yabo moya bayivulile amashaka moya bawavulile bayakhuleka alikuba kunyenisekile engqondweni zabo bebe benama-options amaye beno-plan B benama-alternatives enengalungile ngizokwenza ukuthi inkosi yomsinduzini asiphelelele ngami uNkulunkulu bazalwane ukuthi uyenze noma wenzi kodwa mina ngizokukhoza noma ngize ngizokhonza wena uthi awufikanga nalutho ufungeke umuke nalutho konke lokho bazokukhepha emhlabeni uzosala inkosi yomsinduzini haleluya icebo likaNkulunkulu ubizele ukuzokhonza icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho uthi mhlabeni nxa ubona abanye benemfundo sibe nezinto eziphathekayo befakaza kuma-TV uthi hayi ngafe baMageba onselazela Mageba ngathola imoto ngathola umuzi ngathola umshado haleluya sake sekuthi boom ubaMageba lawo zithandazela maMageba naye uyabona ukuthi ayikanga naye labantu ndo bathandazela kanjani usezoba nani ngale mali efunwayo nibiza uthi ntoni consultation fee go 2,000 wafuna ngibe ne-1-on-1 now uNkulunkulu free 1-on-1 uyenza lapha erumini yakho ubabulakhiwo uNkulunkulu sesekuziyo kuphendula asinokuba yula sibadwe inhlupheko bazalwane ekwena siphethe the-genuine thing elamandla ngayo yonke bazalwane yaziyangigulisa le noma ekubona abazalwane beshivarisha beshona ngapha nangapha befuna usina hayi bazalwane behambe bephuza lesekagogoni zabo sathane haleluya uthi uNkulunkulu wethu singamthembi onamandla unguye okunguye umkhono wayekhona usayobakhona ngizothi mina hlala la emkhoneni kaNkulunkulu bheka uNkulunkulu inkosi yomsinduzini ngiyothiwa flash oboluwini lesililo ngiyothiwa flash oboluwini lelo ayikho into ehlula wethu haleluya since ethuthulele umthobo othuthulele yazi ngomthobo yini umthobo ngexesha nabasese nasompompi yakho stage leki very much purchase isiphethe ukuphuma ikhona ama-grapes thank you so much amanzi and amanzi esiphethu awebe clean emnandi haleluya haleluya baze namanye iy'nkampani zisho mezwadayisa amanzi zilebele still water ungazikhona mhlawumbe amanzi esiphethu mhlawumbe kweyipepa wakhe embobini angisho njalo angifuni bangisulishe haleluya enkodwa ukusho uNkulunkulu thina usifanisa nani ngesiphethu esizokhipha amanzi esizophilisa umhlaba alamanzi ozothi umuntu bephuzela abe nokuphila ozothi umuntu haleluya akadingi iklorofili yokulina namanzi esiphethu inkosi yomsinduzini
something, but Tina, Simchongo, it's not one of the man's. She producer is in there, Pilai. Thomas Mungelu Pilo Pilai. What was there? Women of Pilo Jani, John 10, Pilo Tikimayo. Is there a Babina P? Babina, all the benefit I wish to attack. There are a lot of attacks. Hallelujah. Hallelujah. And but see, when you got chronic disease, when you stop with chronic disease, when a song is full so that you're going to tender as I'm not criticizing about people, it's a medication. Cook up in tender from the child. I'm going to make on a Muslim doubt, make on some sort of make on. Who call them corn? Only corn. Hallelujah. Hey, about my Ikakaram. That was a shooting in Ikakaram. Was my language. Where much I give to was my language. I'm a name. Because almost but I can cover Bashite Cook, maybe Ikakaram. Oh, Gulukulonga Tink. Hallelujah. Tennessee can be so good. Come on, into. Hallelujah. I take it. She's paid to a Johnny. It's key. And I'm going to be told it's so. And I'm going to go. And I'm going to my demon. Hallelujah. And I'm going to go myself and look at my demon. I was on there, that's where I'm chill. So I be there, my demon to ask and go to deliver. So I was on the deliver the she will. The guys who are going to look at who is a ball can be when they are king. So tell me who's a no my demon is sure. Will limit to Kuluak, who call up a cook. Hallelujah, who plan a bad day. Hallelujah. So it's going to get his service with the shan. So, okay, where was I doing? Where was I doing? As Papa didn't chase, let's eat cats of green. And we has a pipe baby. Now, who's taking him so that I'm not from the CC pipe baby? This is pipe ends with open above and our prophets, Bamanga, Abaniki. Hallelujah. But if Bible born this culture sometimes, hallelujah. It's an abandoned Bob Tabakudu and good to Ginta. Abandoning Bashon and Hada. Who born and Bandela born. Because something was it. He's not in Amshad Bazaluan. Shara, which is Amen. Shara, John 15. C'est pour les matin. Oh, c'est le jour là. Il est what is simple. Woman shalaki. La magie am et shalaki. Hallelujah. Les hommes de Lord. Si shalabali. O Jesus. La magie that Jesus our cool meal. Et shalaki. So banjani. So then it's the time that we see what surely, so shall I prophet us one by. I think I'm dealing with the Jabba Bakura, prophet in Kulu. But you could put in the air rebuka, who took our car. If man shield a mirror, they come to Ona, but Bella in Chong, we are going to side. Hallelujah. Miracles as calling Jesus. Who just not pay for my miracles? About what if I could magicians,
sondela khona. Haleluya. Ngoba ngilalela iBhayibheli asingasondeli. Ngejabule ngabe ngizwa ethi ukukhuthuzwe. Ake buka ama magics. Akulazi nomzalwane. Ngithi babe ngakho. Azona shiya engelalo ukuthi engaqobile. Uyozani lapho. Sikhosi uNkulunkulu wezimanga. uJesu uzobuya azolanda ibandla lakhe elumakoti omhlophe ongenasihla naqashazi. Yini amaqashazi ekhuluma ngawo na? Cabanga ukuthi intoni amaqashazi ekhuluma ngawo? Abazalwane abasuka kuzona sebela bathi bantshontshela ibandla baseze ebumnyameni iqashaza lelo bambe bekhule ezintweni ezingafuni bona bengapheleli uNkulunkulu 100%. uNkulunkulu ngabo methizolani uJesu methu umphuzolani ibandla njalo ngabe bathi ibandla lisafuna lipheleliswe kuqala. Sisenabantu, senabazalwane, senabaholi. Haleluya. Abafuna amandla kwenye indawo bangafuni uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu unobubele uyasibekezelelela. Akafuni kube namuntu, It says last week ingelosi seyifikile ingelosi. Bazalwane, lalela ndifundiswa yona. Lafunda uMageba la, mhlawumbe uMageba sekhohliwe. Sefikile kwamuze sayifeka esesodoma. Egomora zakale zatshela abaliqala uAbraham, Zadule Abraham. Wathi Abraham wathi yabo wafumana ke abawu20 abasabu uNkulunkulu nizokwenza njani athi ngesifupisi sehlile isibalo banelo uthemike no ngesifupisi sehlile isibalo nelo 5 feet. What does it mean? What does it mean? Kusho ukuthi ane ukholwa kwakho Bokana noNkulunkulu. Haleluya. Muthi ngoba usibani wenza ukuthi ngimthembile fakaza kanjena nami ngizokwenza ukuthi wonke umuntu uyozibeka phambi kaJehova. Buya mntwana buya. Buyele ekhaya. UNkulunkulu lezinto zezayo bayifuna. Lokulimit uNkulunkulu ungakholwa uNkulunkulu. Lokuthi uyaqhubeka ukuthi uphezulu bazalwane siyaxabeka. Xakeka kuyaphela. Kunamasizini esingena kuwona uNkulunkulu uzosisiza ukuthi sidlule kuwona. Isizini akuyona lihlala iconfidence. Noma singahluleka Susa Noma
uyancusela kuzo zonke iy'nkinga obhekene nayo uJesu uyazibona uyanqusela kuzona wena uzushiya uJesu uzushiya nokumuselayo ngoba uzofela ngaphandle uhlukene for life noNkulunkulu wakho ithanda-ke lana-ke ene bese lithi iBhayibheli lapha ngasekugcineni hallelujah lithele the paradise something that you say verse number 2 okay that the way to makoti wami hallelujah umakoti angithi respect umkhwena wakhe ngithi amen because awufuni umthela ngehlazo hallelujah hallelujah kokunye into esho umkhwena noma engayithandi ngayicompromise ngoba isho kwani umkhwena wakhe bangasaleleni umkhwena wakhe ulalela abantu ngaphandle mina abanye abakhwenyana uyamgcwalisela umkhwena wakhe ngathi umkhwena wakhe ngenxa yokuthi nabanye abanjani salama sakufonela umsebenzini hallelujah ngabe mazuma kodwa kaKristu nje bona ngabe kusambe siyiqhele usizoshada nenkosi yamakhosi bayingelosi hallelujah siyodeka khabe kufika thini yo and uma ingwenoba emotion of honor abehamba phambili eshayistep imashima nangemumva yemyenwana inkosi yomsingusi hallelujah bayabona usathane wakhe nendlela ethize yengelosi ezulwini ingakho eatheka because uyabazi mina lemsebenzi ezulwini njengoba akhoshwa yena akafuni abanye bayekhona ilwa-ke wena ulwelo kuyakhona fuzula ngoba lithi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu njani uyavuzula nabawuvuzulayo bawuvuzula kanjani bawuphanga ushengathi akhona ukuthi izinto zikhona becabanga ngeke uvuye enkonzweni ngakusasa haleluya ngekade wehlele oluvuye enkonzweni yokhonza uNkulunkulu alusethe nyakusayele kuvala umlomo haleluya wena haleluya ufane nempumputhu Jesu ndodana kaDavid mandilahla wena ngaba yini inkosi yomsimbusi ahlale neNkulunkulu ngiyakunenga mhlobo wami usimhlabelele abanye bayamdela kodwa ngeke ngihlubuke mina angisoze ngahlubuka ngeNkulunkulu usimhlabelele inkosi yomsimbusi haleluya kodwa ikule ngithandayo amagama omhlabelele ithi inkosi yami ngomthandi kulahlekeli kwami bese ngafunwana Nkosi yami ngabusiswa Nkosi yami ngokuhlala uNkulunkulu kunezinto haleluya yabo umkhele wakho yabo lezinhlupheko ezikwehlelayo yathi bebe nabanye ziyabehlela lezo nhlupheko ngawe uyoqhiniswa ngazo lezi nhlupheko kuphela abazalwana bethu unqobile obeshupheni uthe izinto zikhona zimelana nawe wena ukhonza uNkulunkulu washo wakhe umkhele wakho ube bonke quality hallelujah ngaphethe iBhayibheli khona nokothola intoni imkhele yotshani eyosha imkhele yegolide yobihlukene umkhele ngoba kuyangokukholwa umzali wakhe ngaleyo izinkonzo ndawonye inkosi yomsimbusisi baleke idinga umzalwane yena yedwa aqile enkosini nasemandleni aya amakhulu asibambele negazi likaMabazalwane kodwa umoya isikhathi ngithola ngisesemfundo kuphela ngasachazi lo lamasokala haleluya verse number 13 uthele amahlumelo akho ayinsimu pomegranate pomegranate is a special fruit hallelujah hallelujah eli healthy elempilo ngidlelona eliphilisayo hallelujah okay ama-pomegranate ne-paradise enezithelo ezinqabileyo izinto ezithina bazalwane ayitholakali ndawo singamarubi hallelujah inaleti lamarubi hallelujah ngalela sokumfundiswa kuba umuntu wesifazane belibala thina siyibala sifaniswa nomuntu wesifazane elethi inani idlula kakhulu amarubi uma singubamba uKristu back because of sin.
iyena okay ihena nenandi inani yena iyena yakhiwa ngamahlamvu ohlukuthize ayagaywa lawo mahlamvu abopowder bese gaywa powder axuthwe ne-liquid engathi lemon juice bese kwenziwa ngama-paste. See, you are very special. Amen. You are very unique. Amen. Okay, sinduleke kuyena lelithi iBhayibheli silona thina inadi amakha ohlokothize akhiwe esihlahleni thizeni. Hallelujah. Singamema la ukhona. Hallelujah. We represent Christ. Kufanele kube nemfundo emnandi. Kungasuki intuthu, kungasuki ingxabano. Kodwa kube nomoya okunye, kube nokuthanda izithelo zikamoya because ngizibusisa. Ngithanda ke lana ke elements ethi ke verse number 16. Uthele buka moya wasenyakatho. Woza waseningizimu. Uphephethe isivandeni sakho. Amakha aso athaphuke. Uthandiweyo wami mageze isivandeni sakhe adle izithelo zaso zephethela. Yabona la ibandla sebiza uKristu ozohlala nathi Kristu. Hlala nathi ngoba ngaphandle kwakho asilutho. Inkosi umsindisi. Uzohlala uNkulunkulu usibize ngepurpose uzoseba ipurpose yakhe. uNkulunkulu uthembe thina ukuthi thina soshintsha izinto emhlabeni. Hallelujah. uNkulunkulu mesithwala ukuthi nisoma sithi khona ngoba siphezela umbuso kaNkulunkulu umbuso waphezulu inkosi umsindisi bakufunza Hallelujah, tomorrow. Hallelujah. Noma ningasahlalanga phansi bangcwele ushilo umuntu usitoli ukuthi kunendlela